Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginivelele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili Nkezo. Mina ngingazela ukuthi-ke engumfezela untuthu ngakhumalo bathi ilast bona makumede mhlabe ema ukuthi usemusha kuleli khasi uzophinde cela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi-ke nokushare ikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu-ke zilokhu zimehlele njalo izinto ezinhle. Umculo maskandi owaziwa kakhulu ngenkosi iyamagcokama uSicebi umfoka Dlamini laphana kusangamuva-ke okuzethula laphana njengenxusa elisha lakwalikhupha laphana. Inkosi yamagcokama ifike yabhala azisa abalandeli bayo ey'nkundleni zokuxhumana ku-Facebook yathi, sanibonani ngey'nkulu injabulo-ke nginethulela inxusa elisha lakwalikhupha South Africa, inkosi yamagcokama. Izimpahla-ke zelikhupha ziyatholakala kubo bonke o-Edgars Fashion Stores, uTopline, u-The Hub, noma uthenge online-ke ekwa-Super Ballast naku-Takealot. Ngiyacela-ke nikhuphule le brand. Ngaza kwethu-ke engicabanga ukuthi lebuli okanye i-brand yakalikhupha yaziwa kakhulu laphana-ke ngey'mpahla nje ezinhle abazikhiphayo laphana, njengoba uzibonela-ke nabo laphana esithombeni. Inkosi yamagcokama laphana-ke nayo igqokile laphana, ikhangisa ezinye zempahla impela ezinhle zakwalikhupha laphana. Bafethu, okuhle kodwa lokhu esikubongayo laphana kuyona insizwa uSicebi, uzokhumbula ukuthi-ke iyenye yenxusa laphana laba-code denim laphana-ke nakhona engicabanga ukuthi usayibambile njengamanje uSicebi umfoka Dlamini. Sitho kuhle kodwa nje umfoka Dlamini. Ngazi ukuthi-ke izona ezihamba phambili, mhlawumbe nakuthini kwakho ukuphawula-ke ngalezi ndaba-ke sivele hlala nama comment section ungitshele ukuthi mhlawumbe lithini lwakho uvuke ngalolu daba. Ngazi ukuthi nge-last body sengiphuma nje ngiyathembisa unyabuya futhi ezinye izindaba ezilandelayo kwividiyo elandelayo kwakho. Subscribe nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.